Ngiyanibingelela bangcwele egameni likaKristu Jesu. Abazalwane, ngithi nje nami angidlulise ukubonga, ngibonge nje uNkulunkulu, ngikhumbule uNkulunkulu nalapha angisuse khona kuze kube ngifika lapha. Ngibonge nje amandla kaNkulunkulu nobukhulu bakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ophilayo bangcwele. Ngimbonile kakhulu uNkulunkulu empilweni yami. Nami bazalwane, benguwumuntu owenza njengawo wonke umuntu izinto nje zakuleli zwe. Benguwumuntu oy'philelayo nje impilo yakhe, ongaphili mngcwele. Benguwumuntu nje owayegcine nje ngokumamukela uKristu, wase ey'qhubekela nje ey'philela impilo njengabantu basezweni. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu onomusa kangaka. Into ebengiyithanda kakhulu, bengiyithandela nje ukuphila, ukuthanda kakhulu ibhola. Bengithanda kakhulu ibhola bazalwane. Ngilandela ibhola ngathi nje ekhanda ngiyahlanya kahle kahle. Bengilithanda kakhulu ibhola. Nezinye-ke iy'pothi like i-rugby, i-cricket, ngizithanda ngizilandela ngale ndlela yokuthi ngazi abadlali bakhona, ngazi kudlalwa kanjani, ngiyazi yonke into ukuthi kuwina kanjani. Ngiy'nika nje isikhathi, yazi inhliziyo yami iyangena impela yagxila kulezi zinto zezwe. Ngale ndlela yokuthi ngangizwa nje ukuthi ngangikwazi ukuphila ngaphandle kwe-sport, ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwebhola. Usapota i-team yakho, uyithanda ngenhliziyo yakho yonke. Ngingene nasemsakazweni ngikhomente, kuyibhola nje ngapha nangapha nje. uNkulunkulu emuhle, uJehova emuhle, uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Ngiyabuka, ngiyabheka, yazi kuye kufike isikhathi nje uNkulunkulu mase ekusizile impilo yakho, wayitotobisa ubheke emuva ukuthi usukaphi, ubuke lonke uthando obunalo ngezinto ey'ngabalulekile, ubuke amandla, ubone amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akayikho into angakwazi ukuyishintsha. uNkulunkulu uyayishintsha impilo yomuntu. Nanempilo-ke nami benginaye umuntu engiphilisana naye, bengithandana naye emsebenzini la bengihlala khona. Bengimbona befika ngama-Friday ahambe ngamasonto ntambama noma ngeMsombuluko, nami ngijabulile nje empilweni. Kodwa uNkulunkulu wafika uNkulunkulu, uNkulunkulu, Nkosi yami Jesus, uNkulunkulu muhle Nkosi yami bazalwane. Wafika uNkulunkulu empilweni yami. Yazi ngaqala ngaba nothando nje lokuhlala noNkulunkulu, lokudumisa, uthando lokufunda izwi, lokuthi nje ngathi ngahlala ngilibheka nje izwi ngilifunda, ngidumise, ngilalele-ke ney'ntshumayelo, iy'tori ebengiy'thanda kakhulu, iy'tori zasema-T_V, ney'tori lezi ezinye zaphesheya, ama-soapies lana okuyiwona uma ngithi ngiyabheka ukuthi eyi la ma-soapies ayengcole kakhulu, The Bold and the Beautiful, The Days of Our Lives. Ama-soapies lawa ayengcole kakhulu kodwa ebengiwathanda ngenye indlela. Bengiwathanda kakhulu ngenye indlela. Izinto nje lezi ezaziyibambile impilo yami kakhulu, kodwa mina ngingaboni ukuthi zizinto lezi zobumnyama, ngiy'bona kuyizinto ezithokozisa inhliziyo yami. Kuye kwaya-ke, ngazizwa nje kushuthi uNkulunkulu wafika nje enhliziyweni yami ukuthi ngibe nothando lokuhlala naye, uthando lokulalela iy'ntshumayelo, uthando lokufunda izwi, kakhulukazi nje izwi. Ngangilifunda nje, ngifunda izwi, ngilishiye embhedeni, sengithanda nokushiya iBhayibheli nje livulekile. Kanti ngaphambi kwalokho nje iBhayibheli laliyihlalela nje, nginganaso isikhathi salo. Angithi nanka ama-T_V, impilo nje imnandi nje ngingenaso isikhathi sikaNkulunkulu. Kodwa kwaya kancane, kwafika nje leyo ntshisekelo yothando, ngoba usuke unesikhala kahle ngaphakathi. Isikhala kuyisikhala esithile lesi esenza ukuthi uze uthande izinto zezwe, isikhala sikaNkulunkulu. Bese zivalwa-ke lezi zinto ezimbi zasemhlabeni. Ngahlala uNkulunkulu ngadumisa, ngaqala ngaba nothando, zaqala lezi zinto zonke lezi ebengiy'thanda ngenhliziyo yami yonke. Zaqala kwangathi ziyaqhela, manje zangasithola kahle i-space. Zaqala. Naye lo muntu engizwana naye
Hhayi, manje phakathi neviki phela mina ngihlala noNkulunkulu, ngiyadumisa, ngenza yonke into, ngiyalifunda izwi noma ngingambulelekile nje, ngangilifunda nje, kungekho ukuthi ngimbulelekile, kodwa amandla alo ngazi amandla eBhayibheli ukuthi makhulu kakhulu. So mangihlala uzofika mhlampe nge-Friday, wonke umuntu uyajabula before nje indaba yokuthi ngihlale kuNkulunkulu, uyajabula uthi okay, sizobonana nge-Friday, yonke into iba mnandi, yonke into iyajabula, usemathandweni uyajabula, okay ngizokubona nge-Friday, niyafonelana yonke into i-right. But kuthe makuqala uNkulunkulu eguqula impilo yami, izinto zonke zaguquka manje zashintsha. Makuzofika sekusondele i-Friday, umphefumulo wami ukhathazeke, yazi ngingabi nakho ukuthokoza, ngingabi nakho ukuthula, ngingajabuli. Futhi mawulalela iy'ntshumayelo zazilibeka nje licace ukuthi ngaphandle kwe-sex before marriage isono leyo nto leyo, ayifunakali ngempela. Manje nawe uyabona ukuthi wenza izinto zabantu abashadile, izinto eziyisiningiso kuNkulunkulu. Yezwa isono ukuthi sona siyakucindezela manje, ngoba isono uyasidla, isono simnandi mawusesebumnyameni, simnandi isono kakhulu. Kodwa mayesefikile uNkulunkulu, siyaphenduka isono, kushuthi usuke usidla wena, kodwa ufika uNkulunkulu, isono sesidla wena. Mase sikusono awusenakho ukuthula, awusenakho ukujabula, awunakho. Ngoba noma esefikile uNkulunkulu sekwambulelile uNkulunkulu, le nto useyayibuyisa kabusha le nto lena, ukuthi le nto oyenzayo ayifunakali, imbi isono. Okay, uyayenza, uyafika lo muntu, uyajabula, uyahamba lo muntu, uyasala. Mawusala, usala wena uyazizwa, uyeza ukuthi ungcolile, uyazizwa ukuthi uwonile kuNkulunkulu, uyezwa nje ukuthi ukuthula awusabi nakho, awujabuli, awunakho ukuthula, uyazi ukuthi uwonile kuNkulunkulu. Noma ungathandaza, Nkosi ngicela ungithethelele, ngonile, urephente, but kuyafana kusizane ngoba uzocela uNkulunkulu akuthethelele, izofika futhi iviki elizayo, futhi uyafika lo muntu, futhi uyaphinda futhi uyona futhi uNkulunkulu. So nakimi kwaba yinto enjalo engathi ithanda ukuba nzima ukuthi ngenze njani ngoba ngiyezwa ukuthi angijabuli. Sengifisa nanokuthi nje engathi engathi uyabambeka, angabe esafika, ngaba khona nje into embambayo. Eyi kwakunzima kakhulu. Hhayi isono mase sikushintshele sesidla wena-ke ungasasidli, ngiyasazi mina isono ukuthi siphenduka sibe enye into. Kodwa uNkulunkulu wangenzela-ke umusa, sitha naso siyafika sithi, hhayi awukwazi kushuthi ukuyekela lo muntu ngoba akazange akwenze ukubi, ayikho into embi ayenzile, manje awukwazi ukumshiya. Kodwa uNkulunkulu emuhle nje ngoba uNkulunkulu uma esefikile ngempela uyafohla enhliziyweni yomuntu uNkulunkulu. Wangisiza ukuthi ngathatha isinqumo ukuthi cha, angeke ngikwazi ukuqhubeka ngale mpilo, angisazukwazi impela ukuqhubeka mina kahle ngisindisiwe kahle kahle. So yonke le nto le ngempela bekuwukukhohlakala, ngenza imisebenzi kaSathane, bekungafanelekile yonke le nto ebiyenzeka. Ngonile kuNkulunkulu, so angisakwazi ukuthi ngingaqhubeka. Noma kwaba nzima kodwa uNkulunkulu uthi waba nami kukho konke. Hhayi ngathi cha, thatha izinto zakho, so nawe uqhubeke nempilo yakho, nami ngiqhubeka nempilo noNkulunkulu. So kwangithokozisa emoyeni wami, kwasuka ngoba uzizwa ngathi unomthwalo vele, wasuka nomthwalo, ngaba nokuthokoza empilweni yami, eyi ngaba nokujabula kakhulu. Kanti futhi eyi bazalwane, izinto ezinye sike siy'thathe kalula, kodwa uma usuyibheka nje ubone ukuthi nathi ivangeli sike silihlambalaze, silihlambalazile ngoba impilo esiphuma kuyo esiyenzile. Indaba yokuthi ofike wenza izinto ey'ngenziwa njengomuntu omzalwane, yazi abantu ukuthi umuntu ongasindisiwe akathandani futhi akalali engashadile. Kodwa thina singabazalwane siyakwazi ukuthi sikwenze lokho. Manje kushuthi mase wenza into enjengaleyo, utshena umuntu obusuke umtshela ukuthi okay ngisindisiwe, kodwa still uyathandana nalo muntu, uyasho ukuthi usindisiwe. Ivangeli kaNkulunkulu silihudulula phansi ngoba manje uthi usindisiwe kodwa still wenza izinto zezwe. Naye lo muntu owenza into zezwe othandana naye ongasindisiwe, lo muntu lona asikho isifundo asifundayo kunalokho, wazi ukuthi okay abazalwane bayayiphila impilo ewu-two. Uyaphila ngapha kwasemhlabeni, aphile ngapha futhi okaNkulunkulu.
Kodwa hhayi uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi yami uyasikhipha emanyaleni. Nami nje ngeke ngibheke emuva ngibe nakho ukuthi ngikhathazeke, yazi ngithi eyi Nkosi yazi inamahloni uma ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ngeke ngenze izinto ezinje, kodwa sengiy'biza ngokuthi ngiwumntwana wakho. But uNkulunkulu muhle-ke Nkosi yami, mase sesiphendukile uNkulunkulu uyasamukela, sashiya lokho uNkulunkulu uyasemukela ngezandla ezimhlophe. Nkosi yami siyambonga uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo kakhulu, siyabonga. Yazi nezinto nje okuthiwa kufanele zisuswe uNkulunkulu angazithandi ey'mpilweni zethu, uNkulunkulu waye wangipha nje nami amandla amakhulu, wangipha nesibindi ukuthi ngisuse. Akulula ukususa izinto, mhlampe nje ukushintsha nje ukuthi ushintshe nje yonke i-wardrobe yakho, ususe zonke kade uphila izwe. Ziningi izinto zezwe kade onazo ubuzembatha, amabhulukwe, izinto ezithayithi, izinto nje eziningi eziku-shape-ayo. Zonke lezo zinto yini izinto ezinhle oy'thandayo. Ezinye ziyayibona ukuthi ziyadula, zinhle, kodwa mase efikile uNkulunkulu. Ngibonge nje uNkulunkulu owangipha nami isibindi ukuthi ngakukhipha konke ngalahla. Noma sebekhala nje uthole ukuthi bayakhala abaseceleni like ifemeli, abanye befemeli noma besindisiwe kodwa abakaphili impilo yobungcwele. Bakhala ukuthi eyi nimosha imali. Yini ningamane nipha abantu ukushisa, kufunakala kushiswe iy'mpahla. Kodwa nje uNkulunkulu waye nje wangipha isibindi namandla ukuthi ngishise, ngisuse konke, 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 konke. Ushise uthi uma ubuka impahla nje inqwaba yezinto ozoy'shisa, ubone kusala isikhala, ubone ukuthi lapha ngathi sengishoda nangazo iy'mpahla vele angisenazo iy'mpahla engathi iy'mpahla ezi-right ezobungcwele ngoba ey'ningi phela bekungezezwe. Kodwa-ke uNkulunkulu uyakupha isibindi sokuthi usithathe isinqumo sokuthi uy'suse ngoba uNkulunkulu akayifuni. Nathi futhi sifanele ukuthi athabathe isiphambano sakho usidele, ngoba noNkulunkulu wayidela eyakhe indodana innocent enganalutho, wayidelela thina ngoba enothando oluphelele ngathi. Nathi sifanele ukuthi simthande. Kanti futhi kunanale ncwadi kaJakobe ethi, ngakho lahlani yonke insila nobubi okuvamileyo, namukele ngomoya omnenizwe elitshaliwe elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Kumele sisuse konke silahle. Akumnandi ukususa, akumnandi ukulahla. Nathi singabantu ade bephila ezweni, izinto siyay'bona ukuthi hheyi lento ibingifanele, ibiyinhle. Kodwa-ke akube kusafuneka nokuthi uze ubheke ukuthi lento ibingifanela nokuthi ucabange mhlawumbe i-price yayo. Kufanele nje ube usubheka umphefumulo wakho ukuthi into ebalulekile umphefumulo wami, lezi zinto lezi ezasezweni zizosala khona lapha ezweni. Uma ngabambelela ey'ntweni zasemhlabeni, kusho ukuthi umbuso wezulu ngoba yiwo esiwulwelayo nanamhlanje. Kodwa akusikho ukuthi ngithi sengiyibambile, cha, namanje kuseseyiyo impi yokuphila ubungcwele. Khona izinto vele ey'sesenzima ey'mpilweni, kodwa ngibheka nje emumva uNkulunkulu ukuthi uJehova emuhle. Futhi ngiyakhuleka Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu abasize abasabanjiwe, abasathunjiwe, ikakhulukazi lezi zinto zomhlaba ngoba yizo nje lezi zinto ey'suke zibambane kakhulu, ngoba ngeke sikwazi ukuthi sithi sigcine izinto y'kaNkulunkulu. Ubumnyama nokukhanya akuhlangani. uNkulunkulu uma esefikile ufuna kusuke yonke into yobumnyama, fune kube uyena obusayo, kusuke konke. Kodwa manje uma sithi siyabhalansisa ukuthi hhayi ngiyamazi uNkulunkulu, ngizoqhubeka nangapha futhi ebumnyameni, uphinde uyiphile impilo yangapha, noma wenza izinto noma ugcine ama-product esitha, lokho akusisebenzeli, akusisebenzeli. Mina ngiyabonile empilweni yami, ngibonile umehluko kakhulu ukuthi ngempela kunomehluko uma ususa into zonke y'kasathane, ususa yonke into uyidele, ngisho i-T_V. Mina mhlambe ngineminyaka ewu-2, ngicabanga ukuthi kwaku-2021 ngigcina nje i-T_V. Ngineminyaka emibili nje i-T_V nje ngingayazi lesidala. Usisi wami uke wanje wathi, hawu emavikini nje wathi, hawu khona i-T_V esenginayo enkulu, ngicabanga ukukunikeza lena encane ngoba la ngihlala khona manje akusiho isikhathi eside ngikhona, kufanele ukuthi ngisafika nje, ngisakha, ngisapatanisa. So wathi nayi i-T_V uma uyifuna. Ngagcina nje ngivuma, azange futhi ngize ngiyithathe ngoba naye uyazi futhi ukuthi indaba ye-T_V ayifunakali ukuthi bona bayayibuka, kodwa nje ngagcina nje ngiy'vumela nje, ngay'thulela ngoba cha, ngisenaso nje nanesikhala sami, ngisenaso nje akukho engikukhumbulayo nje okwe-T_V.
konke nje okuphathelene nezinto lezi zasezweni. uNkulunkulu uyasisiza kodwa bazalwane, into ebaluleke kakhulu, uNkulunkulu ufuna inhliziyo evumayo, uNkulunkulu ufuna kwathina. Uma nathi sifuna uthatha istephu nje sokuqala, uNkulunkulu uyasibamba isandla sakho. Ezinye izinto ziyadinga ukuthi sibe nesibindi sokuthi sithathe istephu, njengakho nje into ey'suswayo engafunakali zidinga nje isibindi sokuthi uma usuzwile ungabe usabheka nje ukuthi lento lena ibalulekile empilweni yakho, ungasayibuki nje, uvele nje uthathe uhambe uyoshisa ukuthi ngoba nje uNkulunkulu akayifuni. Futhi-ke okubuhlungu kakhulu nje ukuthi lento le ingeyesitha, ayifunakali into yesitha, uvele uyithathe uhambe uyoyilahla, uhambe uyoyishisa. Iyona into ebaluleke kakhulu ngoba ngisho nanemculo, yonke into kufanele isuswe. Izinto zonke lezi umuntu andlule kuzo ey'susa, udilitha iy'ngoma ufike kwenye ume yazi uyibheke le ngoma ukuthi eyi le ngoma ngendlela ebengiyithanda ngakhona, but fanele ugcine uyisusile. Iyona nto ekufanele, iyona ndlela yokuzidela, ukudela ukuphila kwethu ngoba thina asisay'phileli, sesiphilela uKristu Jesu. Thina sisaphila impilo yethu, asisenze yethu intando ngey'mpilo zethu. Iy'mpilo zethu sey-ownwa uNkulunkulu ngokupheleleyo, sesiphila ubungcwele. Sekufanele thina senze okukaNkulunkulu, hhayi okufunwa yinyama yethu. Amen, bazalwane. Lento eke ingiphathe kabuhlungu eke ngiyizwe ishiwo nje abafundisi beyikhuluma, mhlawumbe abayicacisi kahle indaba yokuthi uma ususindisiwe wamamukela uJesu njengeNkosi noMsindisi, bethi yonke into ungayikhathazi, izinto zonke zizobe ziyay'khithikela vele ngendlela zizoyisukela uma usumamukelile. Bangalikhulumi iqiniso, mina ngikhuluma ngobufakazi bempilo yami, ngiyibonile. Bangalikhulumi iqiniso ukuthi azikwazi ukuy'khithikela izinto ungafundi izwi, azikwazi ukuy'khithikela izinto ungatholi isikhathi sokuhlala noNkulunkulu, mhlambe uthandaze noma udumise into ezinjalo. Ayikwazi. Kweyami impilo ngimamukelile uJesu, kodwa-ke ngaqhubeka ngaphila into zasezweni. Kunalokho izinto ziya-edeka, kodwa nginele ngaqala ngavula izwi likaNkulunkulu, ngaba nesikhathi. Yazi nje lokho nje isikhathi oy'nika sona ukuhlala noNkulunkulu kuba ngazathi kuyantwela, kuyakhanya kancane kade kumnyama. So babe bangayichazisisi kahle ukuthi zizokhithika kodwa uma uhlala noNkulunkulu noma uma uhlala ezwini, ngoba izwi kaNkulunkulu uma ulifunda noma ungazange ungambulelekile ngalo, ulifunda njengengathi nje inoveli uyifundela nje, linamandla awumangaliso. Nami bengilifunda vele kanjalo ngambulelekile. Angisho ukuthi namanje ngivulelekile, kodwa kuqala kwakumnyama kakhulu uma ngiqhathanisa namanje. Kodwa ngokulifunda nje izwi kaNkulunkulu nokuy'nika isikhathi ilanga nelanga ngilifunda, ngaqala izinto zay'khithikela. Kwaba khona izinto esengiy'zondayo ebengiy'thanda kakhulu, ngaqala ngazizonda. Ngani? Ngenxa yokuthi ngithola isikhathi sezinto y'kaNkulunkulu. Manje into kaNkulunkulu ayihlalisani nezinto zikaSathane. Uma uthatha isikhathi sakho kuNkulunkulu kakhulu, ube noNkulunkulu isikhathi esiningi, ey'kaSathane azinawo amandla, ezobumnyama azinawo sidala amandla. But wathatha isikhathi esiningi wakhohlwa okaNkulunkulu, way'nikela kulezi zinto zezwe, kulapho-ke ey'kaNkulunkulu ziqhela khona. Lapho ubona okaNkulunkulu ngathi kuyaqhela impela. But nje wathatha okaNkulunkulu, akupheli ngisho isikhathi esingakanani, wafokhasa nje kuNkulunkulu, uzobona impilo yakho iguquka, ubone impilo yakho ishintsha. Uzwe nawe ukuthi cha, heyi yazi ngathi ngingahlala nje nginoNkulunkulu, ngathi ngingahlala ngidumisa uNkulunkulu. Bese ziyay'khithikela-ke lezi zinto okukhulunywa ngazo ukuthi zizoy'khithikela. So ngeke ngiphatheke kabuhlungu impela uma ngizwa beyibeka ngale ndlela ukuthi abantu abaningi bayabadukisa, ababachazeli ngendlela. Angeke y'kwazi ukukhithika izinto ungenzi lutho nje, usindiswe kuphela bese kuthiwa zizokhithika. Angeke y'khonakale. Izwi leli linamandla ayisimangalisi, iBhayibheli linamandla. Ngeke ngizwe impela nenceko isho impela ukuthi izwi, yonke into ila ezwini, hlalani ezwini, fundani izwi likaNkulunkulu, kuliqiniso impela elingephikiswe, linamandla izwi. NoSathane kungakho elwa kangaka, yazi ukukhuleka, ukufasta uyakulwisa uSathane zonke iy'nto kaNkulunkulu, kodwa uma kuziwa ezwini ulwa ngakho konke anakho. Ngoba ukuphathwe nje ubuthongo, uy'tshela ukuthi usungcono usulifunda kungasakuphathi ubuthongo.
uthi uyezwa ngelinye ilanga futhi ubuthongo sebuyabuya. Uyabona usathane ukuthi yonke into ebekwe la ezwini inamandla, uNkulunkulu uqobo. Manje akafuni ukuthi sibheke izwi, akafuni ukuthi sibheke izwi likaNkulunkulu. Khumbula nangelinye ilanga, ngoba ngase ngilibeka la eduze kombhede iBhayibheli, ngilaleli la eduzane kombhede. Ebusuku uma ngibanjwa khona iy'lwane into ngazi uma zothi iy'lwane noma imimoya, but kikubambe engathi kuvala umoya. Ngangalele ukuthi ngase ngiphaphamile, ngingalele ukuthi ngijumekile, kodwa kungavukeki. Manje ngiyezwa ukuthi ngathi ngilele, ngathi ngivukile, ngifuna ukubamba ilozana iBhayibheli, and le nto iphusha ingalo yami ukuthi ngingafinyeleli ukulithinta, ngingafinyeleli ukulithinta. And uma ngilithinta vele yasuka vele. Yabo, iBhayibheli linamandla, linamandla ayisimangaliso. So ngempela, eyi Nkosi yami, bakithi ngathi singahlala kakhulu kuNkulunkulu, sihlale, uNkulunkulu asisize, asilekelele kakhulu Nkosi yami. Sisuse yonke into uNkulunkulu angayithandi, ngoba ukhiye ngathi okokuqala uba lapho ukuthi sisusa konke uNkulunkulu angakufuni ukuze uNkulunkulu asebenze ngathi kungekho izinto zesitha noma zobumnyama ey'mpilweni zethu. Ngoba nokukhuleka, ngeke ngikhuleke nje, bengikhuleka ukuthi uNkulunkulu ungikhombise izinto ongayifuni, ungikhombise. Ngempela usushise washisa, uthi nje uthi eklasini mhlawumbe khona into oyicingayo, uyabona, hawu nayi i-necklace isale kanjani, ubone ukuthi uNkulunkulu uyakukhombisa. Uthi ubone, hawu nasi isithombe esithile sisale kanjani, uhambe uyosilahla. Ngoba yini? Uyafuna ukususa, uyafuna ukwenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngathi angasisiza, asilekelele. Akukho nzima, kodwa indaba ingothando lukaKristu, nanokuthi nje uzidele ukuthi ngoba asisay'phileli thina, sesiphilela yena. Sizidele kukho konke esikwenzayo, sibhekise kuye. Nalezi zinto ezisihluphayo, mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu asisize sithathe istephu, njengazo izinto ey'suswayo ey'lahlwayo. Sithathe nje istephu sokuqala, uNkulunkulu bese eyasisiza, silekelele. Ngoba kunezinto nje ukubona ukuthi lezi kufanele sifaste. Kunezinto oy'bonayo ukuthi lezi yidinga ukuthi uthathe isibindi. Uma kuthiwa into ey'thile uNkulunkulu akayifuni, engadingi nokuthi uze uy'fastele ukuthi ngicela uNkulunkulu ngifaste ukuthi iNkosi ingiphe isibindi sokuthi ngiy'suse. Ey'dinga nje ukuthi uvele uy'thathe nje, uhambe uyoy'lahla, uy'suse nje. Khona okunye ozokufastela, but lokhu kudinga ukuthi ubheke uthando onalo ngoNkulunkulu, nanokuthi uma ufa umphefumulo wakho uzoyaphi uma ugcina lezi zinto uNkulunkulu angayithandi. Bese uyabona ukuthi lezi zinto azinawo amandla, ayikho into ebaluleke ngazo. Izinto zasezweni, izinto ezizosala kulo mhlaba esiphila kuwo. Ngiyakufisa kakhulu ukuthi uNkulunkulu angathi angasilekelela ey'mpilweni zethu, nasemkhulekweni uNkulunkulu asisize, ngoba isitha siyazama vele ukulwisana nobungcwele. Yimpi le esiyoyilwa nje kuze kube sekugcineni. Akukho ukuthi hhayi sengikhululekile mina, sengi-free, senginqobe yonke into, kodwa nje yimpi yelanga nelanga ukuthi uNkulunkulu simnxuse asisize iy'mpilo zethu, ukuze sikwazi ukuthi siwubone umbuso kaNkulunkulu, asilekelele ngoba sisempini, sisempini. Akukho ukukhululeka, futhi masiyekelela kukhona ukusho ukuthi sikhohlwa nayindaba zokuthi sihlale kuNkulunkulu, sibe ney'nsuku zokuthi ke singahlali ezwini. Isitha siyashesha kakhulu ukuthi singenelele ey'mpilweni zethu. Into okufanele siyiphile ilanga nelanga, kuvuma kungavumi, kodwa sihlale kuNkulunkulu, sihlale ezwini lakhe, sihlale emkhulekweni. uNkulunkulu aqhubeke asize iy'mpilo zethu, asilekelele uNkulunkulu, kufezeke nanecebo lakhe ngey'mpilo zethu ngabanye. Siyabonga kakhulu bazalwane, bekuyilokho nje benguthula Nkosi yami. Ngibuka nje emuva, ngihlehlisa impilo yami, ngibheke emuva la ngiphuma khona Nkosi yami. Siyabonga bazalwane. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.